Angikhulume kakhulu. What I will say just into engayisho kwamanje. I would like to say happy Valentine's to everyone. Ngasho ukuthi bomama nakubo baba ngoba ngithi akusekho 50 ngathi akusasi 50-50 manje. Nabantwana ngisho ukuthi happy Valentine's Day because abo baba ngithi bayazala bayashiya bomama nabo yayibona kodwa nje si happy. What I will say i-present ekhona manje. Our team Orlando Pirates and a present to everyone that support Orlando Pirates. Dr. Khumalo Susubhlungu. I'm very painful somehow. Ngicela athande ibhola. Uhleli phansi manje, angabe personal manje. Upersonal kakhulu manje but manje he can just sit lapha ahleli khona, siyamrespecta la khona. Legend, yeah. As a legend. Yazi ama legend ayahlonishwa. Yabona. Please let naye la khona akahlonipha abafana abancane. We are growing, siyakhulisa. Angithi. And manje isikhathi sethu vele manje sokukhulisa. Yabona. So mina ngithanda ukuthi abafana bangidlala ibhola. Angidlale kamnandi, ngihappy. I-Valentine yami ngi-right. Nasendlini noma ngibashile. Yeah. Umndeni ungushile endlini kodwa ngihappy. Mabhani asibe happy. I-Valentine yethu bebasibize kuphi i-arena. Hayi stadium. This is arena. Orlando Amstel Arena. Yeah. We were live here. Si happy. And masiphere ezindlini. Let's give abo mama nadi bo mama nikezana abo baba i-respect. Angithi ama present ngoba masabantu asifani emandleni. Please bengicela bekisigelo sami leso. Come Wednesday. Angikhulumi ke lapha. 1-0. Siyayithatha sifuna nje i3 point kuphela. Asikhulumi kakhulu. #Zikode. Thank you ngiyabonga baba. Bengifuna ukubuza question e1. Ngiyangibuza mfethu. Urilebule Mufokeng ucabangani ngaye? Eish. Lomfana manje ungishayise enye ipeni la. Udlala ngathi yazini ngiyazi bathi 18 emoyeni. Lomfana lo yaziwa ibhola lakhe ne. Hayi siyakhulisa bafethu. Ibhani liyakhulisa. Sinabo TLB bangaphandle. Namhlanje. Undangaki abonkotha bahambile. Siyakhulisa. But what I like ngabo ngomfukeng lento ngibuzayo. Mfukeng is a creative player. He's a goal scorer. And that's why. Yo nkosiyami. Uyangidisturb lo mfolo yakhuluma kakhulu. And umfukeng ne ngicela sometime na adlale ibhola lakhe. Abafethu ngingasathi umfukeng ayi1. The 11 players abalapha efieldini abanikeze i-respect kuma supporters. They must show the babheke i-crowd yebhakani ukuthi yenzani. Wherever they go, they support abayitholayo. Let's grow, let's build the pitch. Please. Let's keep on supporting Orlando Pirates. Ngiyabonga baba. Thank you ngiyabonga.